Ngiyanibingelela maNazaretha angcwele eNkosini. Ngibonge uNkulunkulu baleli bandla ukusithwala sisuka emzini wase esibonisweni sasafika la emzini waseSabelani siphephile. Beluluhle uhambo lwethu, engithemba ukuthi beneyibusiso futhi. Ngithi angibonge, ngibonge angiqedi, ngibonge nabo abantu balelizwe. Mina-ke ngiyashesha ukudlulisa, ngiyacela-ke nani nikwazi ukusheshe nidlulise. Uma ngabe njengoba sila azizele ngokubi, uma ngabe kukhona abala izwini isibanyathela amakhona, siyacela basithethelele. Mina-ke maNazaretha ala eMozambique ngiyaniranza. Engikucelayo nje kunina bagcotshwe kwaleli zwe, ngoba niyayithanda into ezinhle, nathi kuseyithanda anokwenza izinto kusenesikhathi. Sihambile izolo saya lapha ebesiye khona, hayi sihambe kahle. Ukuthi umsebenzi ebesiyowenza lapha bukuyobusisa leya ndlu le lapha ya uvuka ngathi into eniyaziyo niza zonke iy'nsuku besiyobusisa lezi yandlu leya enamakhosi alelizwe alwela lelizwe. Manje konke lokho bese siqedile, ningaboni kube nesiphithiphithi lapha, bengaseso isiphithiphithi laba abantu basebenza ngesikhathi. Okusho ukuthi-ke ngizokushaya wena. Okusho ukuthi-ke thina sihlulwe isikhathi. Oh, njengoba sihlulwe isikhathi besingayile kuyobaxoshisa emsebenzini, bebekhala ngokuthi isikhathi esidlulile bazoxoshwa emsebenzini. Manje kodwa bekumnandi. Nabo futhi babonile ukuthi kumnandi, kodwa manje isikhathi nokuxoshwa iy'ngane zabo zizolamba. Asizile uzoxoshisa abantu emsebenzini, sodwa sopha abantu iy'busiso. Ngiyacela-ke, kuneyinsizwa engihamba nazo la, zinolaka, ayifuni lutho olusondela ngapha kumina. Kodwa phela ney'nyosi, uma ufaka isandla la esidlekeni la kungakhona khona uNomthebe, uphuma unhlanhlatheke, uyayibona indlela ukuthi udlula ngisho kini. Manje bona, kodwa bona abasenzelanga okubi, luyihle iqiniso ngabamanga. Ukuthi thina abantu base-KZN, angithi kanjalo, isikhathi akuyonto esiyigcinayo, sefanele siyifundise ukugcina isikhathi. Ngesikhathi esizobuya ngaso la sizobuya. Kodwa ngesikhathi esiyobuya ngaso, ngiyocela ukuthi zonke izinto enifisa ukuthi zenzeke nizenze before time, singathi sifike la nibe niqala phansi nitatazela. Futhi ngiyacela ukuthi nibe munye, nibambisane. Bese ngicela la madoda engihamba nawo, khona amadoda anolaka kabi la engihamba nawo. Hhayi ukuthi anolaka la kuphela, makabona into engayiboni nje kahle, asho ukubamba umuntu. Manje ngiyacela-ke balehlise ulaka, hhayi ngoba bamagwala, kodwa ngoba sihambile, asifike kukuhle, sishiye kukuhle. Ngizocela-ke mfundisi, usefikile umfundisi? Okay, angifundele incwadi uFilipu 2 verse 3. Ngiyanimema bafowethu, wethu nani kodadewethu, ngiyanimema bafowethu, wethu nani kodadewethu, awozani namhlanje, awunangu wozani namhlanje, nyanangu uMphumuzi uyanimema. Haleluya, baphangisani, nisukume, wozani namhlanje. Songafunda baba masitholile. Ningezi lutho ngombango nangodumo lwezwe. Ningenzi lutho ngombango nangodumo lwezwe. Kepha ngokuthobeka nishaye sengathi abanye bakhulu kunani. Kepha ngokuthobeka nishaye ngathi abanye bakhulu kunani. Ba. Noma lo muntu ebeyenza leya nto. Ningaphamisi ulaka. Ningalwi naye. Kepha nina ngoba senakhethwa mthetheleleni. Hayi ngoba imkhulu kunani kodwa nishaye ngathi mkhulu kunani. Thina nje asagqoka ingubo emhlophe sesanqoba yonke into le emhlabeni. Sesiyoyingenela nje makuthanda thina esihogweni. Siyozenza izono ngoba kuthanda iy'nhliziyo zethu. Kepha-ke uNkulunkulu sewasigeza wasigqokisa ingubo emhlophe. Esesikulindile masila sihlangene kanje silindele ukuthi asingenise ezulwini lakhe. Asiphe nezinto ezinhle. Njengoba ngicelela nabantu baleli zwe sithi masihamba baphumelele kuyo yonke into abayifisayo. Ngilibongele futhi leli zwe laseMozambique ngokuvakashelwa uShembe namaNazaretha aseBuhleni. Ngibonge nohulumeni wakuleli zwe ukusemukela ngezandla ezifudumele. Sibonge nombutho wamaphoyisa-ke ngoba umbutho wamaphoyisa uwona owasihlangabeza lapha eBorder Gate wazozosibeka la ekhaya. Noma sesihamba ezinye iy'ndlela buhle zunathi usiphelezela la izolo kusiphelezela. Engathi uNkulunkulu angababusisa laba bantu. Amen. Ngingaze ngibonge bonke abantu abakude ke ngiyeke omakhelwane. Omakhelwane laba ngibonga kakhulu ngento abasenzele yona. Ukuthi singenandawo yokuhlala kodwa bakwazi usikhuselisa emagcekeni emizi yabo. Ngithi uNkulunkulu waze wabusisa. Anazaretha alelizwe cha ni strong ekhulwini. Ani strong. Akekho umuntu ongahlala 34 years elinda uShembe. Engalilahlile ithemba. Elokhu ethandaza ukuthi uShembe uyoze asikhumbule. Ukukholwa kwenu ngikubonile kuseyinhliziyweni akukona ukukholwa nje ngokugqoka ingubo emhlophe. Nibona amaNazaretha kade kungeziwa la. Hayi ngoba bekwenze njani bekusalungiswa indlela nohambe esuhamba ngalo. Ngoba phela le nto akuyona eyami njengoba ngiphambi kwenu inabanikazi bayo. Bebesalungiselela mina ukuthi ngihambe kahle njengoba ngihambe kahle ngangavinjwa yinto ngaze ngafika la. Lolu hambo-ke alihlelwanga yimi kodwa lahlelwa uNkulunkulu baleli bandla qobo lwabo. Ukuthi siyofika isikhathi la iMozambique iyokhunjulwa khona. Namhlanje sikhumbulile iMozambique. Ungifundela mfundisi lapho Filipi 1. Sebangisana nawe nawe ushumele yakho ivakele nami ngishumele lami. Ungifundele lapho Filipi 1 verse 3. No 4. Oh, yiza. Yiza. Oh, ngamandla. Amandla yiza. Awu, yiza. Oh, namhla. Namhla yiza. Ngamandla. Ubhika. Ayisango. Sango seli. Elivuliwe. Ubhika. Ayisango. Sango seli. Elivuliwe. Awizwa. Yiza. Ayudumo. Dumo luduma. Duma. Lukakhulu. Awulubiza. Awelaba. Akithiwe. Awizwa. Awudumo. Dumo luduma. Lukakhulu. Awulubiza. Abangcwele. Ngcwele laba. Abakhethiwe. Olubiza. Abangcwele. Ngcwele laba. Ukhethiwe. Awubivila. Emakumini. Kumini yomane. Awumhlaba. Awubiphanga. Ungena. Inawuminzi. Ingavali. Awubiphanga. Ungena. Inawuminzi. Ingavali. Awubivila. Emakumini. Kumini yomane. Awumhlaba. Awubiphanga. Ungena. Inawuminzi. Ingavali. Awu kanti nxa Ukanti nxa sekuvaliwe valiwe awusina ukungena. Awu kanti nxa sekuvaliwe valiwe awusina ukungena. Awu nanxa awuthanda thanda nanxa ungathandi. Awu nanxa awuthanda thanda nanxa ungathandi. Awu kanti nxa sekuvaliwe valiwe awusina sina ukungena. Awu nanxa awuthanda thanda nanxa ungathandi. Sungayishaya baba ngasuyitholile. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke. Ngezikhathi zonke ekunxusekeni kwami konke ngani nonke. Ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami konke ngani. Nginxusa ngokuthokoza. Nginxusa ngokuthokoza. Ba. Ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami. Kwami konke ngani nonke. Nginxusa ngokuthokoza. Bengihlale ngikhumbule umuzi waseMozambique. Kodwa singazi ukuthi siyofika nini, siyofika kanjani. Kodwa ke uyena ke uNkulunkulu, mina nginoNkulunkulu engihamba nabo. Amen. Okuyibona abangenzisa izinto, mina ngiyisithombe ngimile phambi kwabo, bona abangenzisa izinto. Mangabe mina ngibona umuntu ehamba nge-wheelchair, ngiye ngicabanga ukuthi awuda Nkosi yami. Ngiqala nje ukuhlala isihlalo bezosukuma abantu. Ngaxakeka ukuthi kuzothiwani kuthiweni naba sebefikile. Kwasho ukuthi angihambi ngedwa. Nizwile nje umfundisi ethi babonile ababone into eyibonawayo ukuthi bekhona amadoda ade ngilandela. Namanje ke nazo sonke isikhathi angihambi ngedwa. Mina ngiyamgqolozela nje umuntu bese sukuma ku-wheelchair bese ngibona usebesebenzile omkhulu nokhokho bami. Amen. Oyingwe. Amen. uShembe maNazaretha ukuthi umkhulu ilanga siyakaphikiswa thina la emhlabeni. Kepha ezulwini noma sicela into siyayithola. Asiphikiswe ezulwini kodwa la emhlabeni siyaphikiswa. Kunabantu abebengafuni sizo la eMozambique. Nabantu abade bengafuni siye lapha izolo. Kodwa ke siyile lapha izolo. Ngoba mina ithemba lami linye. Umgodi wami olingana mina. Usho ukuthi ongibulala ngesikhali uyobe sesala necala mina kube sengiphumule. Akwenzekanga lutho-ke izolo. NaseMozambique sihamba ngoMsombuluko, sesihlale kahle nani, nisiphethe kahle. Akukho okubuhlungu, akekho okhala ukuthi ulahlekelwe kulabantu esihamba nabo. Abantu baleli zwe basiphe uthando olumangalisayo. Siyobuye sifike futhi ngesinye isikhathi silivakashele, kodwa kusafanele kube khona izinto enilungisayo. Ngoba iqiniso lithi akukuhle uma uyiNazaretha ungabi nalo idokodo, kepha uyolala emzini womuntu, ngoba lowo muzi usungazi ukuthi kwenziwa baphila nhloboni, baphila ubuNazaretha, baphila inhlobo. Kodwa ngeke ngandeke naloko, ngibonge nje ukuthi basibambisile. Phela uma uhluphekile ngisho etoilet ungalaliswa khona. Kodwa-ke maNazaretha ala eMozambique, anifunele indawo ethe xaxa. La madoda engihamba nawo mina aphathe imboko. Akathi uma eseyiphethe lezi imboko, uthi uma usondele eduze kwalolu bhoko, athi hey wena, masondele. Uyaphi kubantu bakithi? Manje abantu bakithi uma ubahlalisa emzini yabantu kuhamba kanjani okunjalo? Ngiyanicelela-ke ukuthi nihlangane bantu baseMozambique, nithole indawo, nakho umuzi omuhle, le ndawo eyokwanela amaNazaretha. Nijabule nje basile amaNazaretha, ngoba silethe ukuthula, silethe ukuhloniphana, silethe nokuthandana. Sizonicelela uNkulunkulu ukuthi aqede izimpi kuleli zwe lenu. Bese nehlisela izibusiso athi benenhlanhla. Bese sichithele leli dimoni umkhulu wami akhuluma ngalo, wathi uyobuya sizolungisa, sizolungisa, sizolwa nalo namhlanje. Siyacela nje lidede ledimoni, bakhuleke abantu balelizwe, babe nayo yonke into abayifisayo. Uma uthi uyalibuka leli zwe linothile kakhulu, linothe kakhulu leli zwe. Ngifisa ngathi ngibuya ngayo, sengibuya ngesinye isikhathi nginifice senihamba ngey'nto ezinhle zey'moto, ninemizi emihle, ninayo yonke nje into enhle. Ningavumi-ke bantwana baNkulunkulu uSathane angene phakathi kwenu. Ningahlukani, nihlale nihlangene, nibambene into eyodwa. Ngoba uSathane akayifuni into enhle. Uyabona uma kukhulunywa ngento enhle, uyashintsha uSathane angene komunye wenu. Shumayela uma ecela imali yokwenza into ethize, athi hhayi ningamniki imali lowo, uzoyidla. Umnikelo uma usuwunikelile ungabe usawubheka ukuthi udliwe noma udliwa ngacala lakho lelo, wena unikelile, icala losala loyidlile. Bengivele nginothando lweni bantu balelizwe. UShembe ubathanda bonke abantu ngokulinganayo. Ngiyanithembisa ukuthi konke enizocela kuShembe, ngiyacela ukuthi oShembe banemukelise kona. Ngoba uShembe esandleni sakhe uphethe inqwaba yezinto, phethe iy'ngane, phethe imisebenzi, phethe ukuqeda ukuhlupheka emzini yabantu, uvikela abaginqika ney'moto, wenza yonke nje into ongayi. UShembe njengoba la eMozambique, akakhona le Mozambique, isiqu sami esile eMozambique. Ngiyezwa benihlale nithi uShembe anisamazi, senazi uShembe womoya. Ngizoshiya lo yimina uShembe lo womoya, bahambe nawo la beyofikile. Hayi, sinqobile. Amen. Amen. Yazi sinqobile. Silwe nomaskito ngongaphansi nangowaphezulu, siyahamba manje, simhlulile umaskito, ayenzanga lutho. Njengoba-ke sekuya ngasemaphethelweni, njengoba sesihamba ngoMsombuluko, ngiyacela-ke iphume nibatshele ngoShembe ukuthi uShembe uyindlela, uShembe uyiqiniso, uShembe uwukuphila. Babuye bonke abantu bathi ingubo emhlophe. Njengoba washo ubaba mkhulu wathi omkhulu mase bembeka endlini yakhe, uze ungabeki ukhonkolo, ungafaki ukhonkolo endlini yakhe yokugcina phezulu. Ufuna ukumila awumboze wonke umhlaba, ngiyabona siyawumboza. Ibani munye-ke emaNazaretha la eMozambique, nithandane, nihloniphane ngey'khathi zonke, nibambelele kuNkulunkulu ngoba uyanithanda. Ngiyamdabukela-ke umuntu ongakayiboni le nto, uthi uyoyibona uma kuthiwani. Yabona sifikile la, abantu bayayibona le nto, abayibonisisi abanye, kodwa ngesikhathi sokuthi uyayibona kukude eThekwini, uhamba ujaha uShembe, ususuka la umyeke la. Ngiyacela-ke bantwana baNkulunkulu nize ningasuki kuye, ngoba naye angeke aze anilahle, uyohlala nani manje naphakade. Amen. Amen. Nkosi busise nikuzwile. Amen. Amen. Sizovala inkonzo yethu isihlabelelo sama-211, 211. Sicela umvangeli uNdlanzi wakhona lapha ekhaya sole sihlabelele inkosi imbusise. Amen. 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 Nkosi usipha abangcwele. Amen. Glory. Amen. Besethweswe thina inkosi ayijokwe. Asibonge. Amen. Asibheke enkosini. uNkulunkulu wokhokho bethu. uNkulunkulu wamakhosi nezizwe zonke. Shembe ngcwele. Abana abantwana bakho phambi kwakho. Bevela kumakhaya ngamakhaya emagumbini omane omhlaba. Beze nayo yonke into yosizi. Banalo elinye ithemba ngaphandle kwakho. Bazocela bakhanyisele iy'ndlela zabo. Baqaqele zonke iy'nkinga abanazo. Benze baphumelele ey'fisweni zabo. Bese bapha ukuhlakanipha benze bakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Sehlisele iy'busiso siphe ney'nhlanhla. Siqedele ubuphofu emzini yethu. Sesingadingi sesingesweli. Khumbule bonke abalusizi. Khumbule iy'ntombi zentethelelo. Feza amaphupho azo. Bese upha labo abafuna imisebenzi amandla bayithole. Uphe nalaba abafuna ukuvusa imizi yoyise balobole baganwe. Khumbule nomakoti abangabatholi abantwana emzini bemukelise. Nabahweba ngemfuyo eze imfuyo yayo izalane yande. Nabalimi yenze isivuno sabo siphindaphindeke. Bese upha abafundi ingqondo ezikhaliphile. Baphumelele ezifundweni zabo. Bese ubusisa izwe laseMozambique manje naphakade. Amen. Kulukumba wakaMondlana, Kulukumba kayina, Kulukumba kaNgungunyane, Kulukumba kaJarimane, Kulukumba kaMfushane, Kulukumba kaMagegwane. Wena umaka yikulu hosi ya tihosi, awukulu ra wena. Alifani lilabangwane hiyelelile. Wena luyatika limatikweni, Kulukumba wabakokwane, Kulukumba hosi ya tihosi. Alilosa makholwa nguyasija sakuhonga. uNkulunkulu wasemhlabeni abanye bephika basemhlabeni uyinkinga. Athe beyichithe enkantolo basala bayivuma. Iwosijambi vaningela vano yinkwavo. Iwosikwe ivaningela avano yinkwavo. Iwosamsungula leli vangeli vaningela avano yinkwavo. uNkulunkulu wasemhlabeni uyinkinga weqa iMozambique kwancane indawo nakwabasemhlabeni. Bafika bakuvuma kwelaseMaputo bathi Shembe Shikwembu, bathi Shembe Kulukumba, bathi Tata Macholo. Obeva amathabelo kwasifuba sibhinca amakhasane, ababhengese baphina ngoma basale bayivuma nephepha, abebethente sebesente emaphepheni uyinkinga nyazi lwasezulwini. Inkantolo zisoze zalunga. Nawe sitha sonyazi salusuyeka. Angeke walunga. Unyazi umajubalala, ojubalala kwancane indawo eyitheni, maqedela iqonda indawo. Inhlosha kaBhombela sasayibona onyazini umenzi lo akenzela uyazenzela. Washintsha isivivane amanqinqe nomgaqo iphusha zasemhlabeni zafika zantingasha singesibani isivivane sasezulwini. Sabelani bantu baseSabelani Tempeli, unyazi selifikile. Uguqabadela kadela imuntu insingize betha amaphiko lasethemba elizayo esuke ejubalala ngendlela zaseCity Hall ewagoqa amaphiko laseBell Park abebenosizi beguqe bemanzonzo bopho zokhokho qaqeka siguqela ukulibonga unyazi. Akekho omunye uNkulunkulu emhlabeni, unyazi lwasezulwini. Bathi ke kwahati mudrovo wata uJehova wasemhleni esenyathela kancane wosiyezwi mina khale yinyimi phambi kwakho kompela ube khona wena ke kangwe nayini guqabadele eMozambique basho njalo bathi inkosi yethu simakade simphambi kwakho. Unyeza oluxhobela phindelela ngayibusisa abantu basala bebusa umphonso wesizembe maqede basala bebusa ube uphuzwa imvula wathi eseyiphuzilwa ikhafula waphindwa iphuzwa ikhafula wathi ephuzilwa ikhafula waphindwa iphuzwa ikhafula wathi ephuzilwa ikhafula waphindwa iphuzwa ikhafula simbe dezinye thesa dezinye phinda dezinye. Ungesabi inyalo wasezulwini, izitha zomNazaretha zisoze zanqoba noma zingajubalala ngenganono. Ushamba kuyena wasekudutshulweni, noma zingajubalala ngewisa, ushamba kuyena wasekushaweni. Inkosi engavikanga ngobube basemhlabeni evike ngabasezulwini. Kuvuma ubhombela isitimela samabhondi ithole lafohle imvelo bevale emasangweni elalisizwe noma izabethu yagobhoza njengamanzi othukela ube ngenavinjela undaba ezehle ntabazo. Siyabonga bhombela isitimela samampondo, siyabonga langa lamalanga ubuya ngaphuma siyothena abalanga lithale abahangula. Siyabonga njengasezulwini umkhonto obazwe emazulwini ubazwe ngonhliziyo nosokhamzela base bewuthukusa bewuthusela indlu kajama benosenza ngakhona ute kulabafazi namadoda hayi hlaletekula bathi mekwabusa nyangasezulwini boliflathela bofuna izazi ezazomuthi kwaselasenyakatho. Hayi awusebenzanga lutho namanje ikhubala lisebenza onyazini. Khohlwa sitha sonyazi ushamba kanqotshwanga muthi usima yedwana. Abathe bembize enkantolo baqede bajubalala abasezulwini bafika bavumile zasezulwini bathi uNkulunkulu wasemhleni eshone phansi izitha zomNazaretha kusale kuvuma abasezulwini bathi wena uvele emazulwini. uNkulunkulu wasemhleni uvele ngobuhle abasemhlabeni bazivela ngofasimbi. Nasesisiqhuba mcimba saqoqoqa bengugobhatha igazi bathi iqina khanda likagedezile nasemaputu. Thanini uShembe wasezulwini inkwawu matiko zonke izizwe, inkwawu matiko, inkwawu matiko, inkwawu matiko. Qinisile uyasithuka lo. Sengimubonile usibiza ngani? Uyibhale phansi sizinkawu. Uthini amazwe? Mfana lo uyafunda. Ngimkhonzile lo. Inkawu. Inkawu matiko. Phela mshumayelo uyamkhapha. Umfana sibiza ngey'nkawu usuke kuzwe bonke abantu la ukuthi sizinkawu. Uyavalwa umhlangano namhlanje. Umgidi wabantu bonke kusasa. Ngiyanicelela-ke njengoba umhlangano usuvaliwe komkhulu, ubabamkhulu, umkhulu ilanga, kunyanga izulu, baba uThingo noMakhosazana, ukuba baniphelezele nize niyofika emakhaya niphephile. Bese benimukelisa konke enikufisayo. Inkosi inibusise. Mm-hmm.